Sanibonani, sanibonani. Igama uMlindo the vocalist. Shout out to Ikakasi for having us. So bazalwane, into engize ngayo njengamanje ukuzoni introduce to my new music. Uphume kwi-album yami Uhambo the Journey. So please enjoy. Yeah. Oh, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Uma ngilele eduzane kwakho, ubuthongo buyangibalekela, angikhoni ukulala, ubuthongo buyangibalekela, ubuthongo buyangibalekela mina. Kuyafana noma ukhona ulelela eduze kwami, nakhona kuyayifanela, angikhoni ukulala, ubuthongo buyangibalekela, ubuthongo buyangibalekela mina. Wemamazela muhle, uma ungekho eduze kwami, engathi ngafonela etohweni, ngibacele embuyiseni. Phela khona ukuphila ngaphandle kwakho, love, ingcono etohweni bakuxoshe. Phela khona ukuphila ngaphandle kwakho, love, ingcono etohweni bakuxoshe. Ayaya baby, mina nginesikhwele, mina nginesikhwele ngawe. Nale mene nje lokhu ikubuka mina, ngizoqeda ngayo. Baby, mina nginesikhwele, mina nginesikhwele ngawe. Nale mene nje lokhu ikubuka mina, ngizoqeda ngayo. Webhem, ngiyofika etohweni lakho, mina ngene ney'capha. Hey, bathi bayangikhuza, ngibamise lapha. Angizange ukulwa baby, ngizokulanda. Angizange ukulwa baby, ngizokulanda. We eduzane kwakho, angikhoni ukulala mina, ubuthongo buyangibalekela, ubuthongo buyangibalekela mina. Kuyafana noma ukhona ulelela hayi eduze kwami, nakhona kuyayifanelana, angikhoni ukulala mina, ubuthongo buyangibalekela, ubuthongo I see you. The next song ibizwa nge-crush yakho. Story sakhona side, kodwa uzosizwa khona la engomeni. Let's get it. Eish. Oh, uma engakuthandayo umyekele, awe mama, uke wayibona i-crush yakho ithandana nomjito ongayithandi, ubona kahle ukuthi bahlanganiswe imali, ngoba nalo mjito wakhona mubi mubi. Ithi ngithule mina ngoba kuzothiwa mina nginomona. Yeah. Suke wayibona i-crush yakho ithandana nomjito ongayithandi, ubona kahle ukuthi bahlanganiswe imali. Ngoba nalomjito wakhona mobe mobe mobe, ethi ngithule mina ngoba kuzothiwa mina nginomona. Ah, le ngoma uzoyimamela uhamba wedwa, mele uyimamela uhamba wedwa. Umlindo engekho eceleni kwakho, umlindo uyobe ngekho eceleni kwakho. Uzongikhumbula sisi, uzongikhumbula sisi. Udrayiva mase ekhombisa amabombo ngasekhaya. Ay, ay, ay. Uzungalili sisi, ungalili, ungalili, ay ungalili sisi. Udrayiva mase efuna ukuyolala, efuna ukuyolala we. Suke wayibona i-crush yakho ithandana nomjito ongayithandi, yeah. Ubona kahle ukuthi bahlanganiswe imali ngoba nalo mjito wakhona mubi, ithi ngithule mina ngoba kuzothiwa mina nginomona. Ah, yeah. Athi ay, ay, yeah. Ay, ay, yeah. Ay, ay, yeah. Ay, ay, yeah. Ay, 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 yeah. Ay, ay, yeah. Okay. Hayibo, hayibo myekele, hayibo myekele, ngoba kuzothi wena unomona. Yeah. Kuyasebenzeka, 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 kuyasebenzeka. Yeah. So the third song that we're about to do now, sibiza ngebhoza yami, kushuthi umthandazo kahle kahle. Siyubhalele wonke umuntu ozo-relate. I was going through the most, but so ichaza la engomeni, singaze sikhale la emakini. Oh, woza, woza, woza. Sebabam gelir mama. Ave. Kuyoba nini baba Somandla lokhu ngibuka ngihlupheka, baningi bathembele kimi nawe uyababona basokola. Noma yini ibhoza yami lapha ey'busisweni ubongibona, noma yini ibhoza yami lapha ey'busisweni ubongibona. Kuyoba nini baba Somandla lokhu ngibuka ngihlupheka, baningi bathembele kimi nawe uyababona basokola. Noma yini ibhoza yami lapha ey'busisweni ubongibona, noma yini ibhoza yami lapha ey'busisweni ubongibona. Ay, ay, ay. Eya, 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 na, na, eya, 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 na, eya, na, na. Ubongibona, ubongibona, ubongibona ma, ubongibona mdali wami. Noma yini lapha. Ngibusiswe ubongibona bhoza yami nyana. Kuyoze kube nini, kuyoze kube nini ungizibaya? Inkinga zami iningi, inkinga zami iningi, uyayiplotika uyongithola ngingali, ngingali ngoba uyangizibaya zanana. Kuyoze kube nini, kuyoze kube nini ungizibaya? Inkinga zami iningi, inkinga zami iningi, uyayiplotika uyongithola ngingali, ngingali ngoba uyangizibaya zanana. Ay, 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 ay. So yeah, guys, shout out for having me. I still go by the name of Mlindo, the vocalist. Shout out to Kakasi FM. So yeah, the fourth song that we are doing, ibizwa nge-Mate Yakho, sifeaturishile lo bhuti lo kuthiwa uSetril. So yeah, enjoy. Khona iphathekalayo, mina nangazi ukhala. Khuphuka tempo lapho, uyakuzwa mina? Hawu. Yeah. I-mate yakho, i-mate yakho, yabona benzani labo cherila bafuna sibe. I-mate yakho, i-mate yakho, yabona benzani labo cherila bafuna sini. Andithi uyababona bafuna ukusiqola, ocheri bayasona, wena ntangabheka idola. Njalo mangilile ngicabanga u-cash, dala zinginethi imvula. Njalo mangilile ngicabanga u-cash, dala zinginethi imvula. Njalo mangilele ngicabanga u-cash, dala zinginethi imvula. Njalo mangilele ngicabanga u-cash, dala zinginethi imvula. I-mate yakho, i-mate yakho, yabona benzani bocherila bafuna zile zile. I-mate yakho, i-mate yakho, yabona benzani bocherila bafuna zile. Mangithe kahorana uyangihlaza, majita yangilaha lavo uzokhala, ngithi nyembeza maziweli phansi, zinyembeza maziweli. Njalo mangilele ngicabanga u-cash, dala zinginethi imvula. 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 Yeah. Yeah. Thank you guys. Shout out to you guys for having me. Thank you to Kakasi, Lindo the vocalist. Love you so much.